Lunye kunhlaba kusihlwa ngomsombuluko la kumzansi wethu channel 163 nabekosi manginimingelele nginamukela ke sibheke nje umhlahlo wakho wesimo sezulu umi kanjani njengoba khuluma nawe nje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa sibheka kusifundazwe sethu sokuqala sakhona phana Eastern Cape eMonti sobe sikaze ngamafu izulu amazokushisa phakathi kwakhe lapha u16 no21 lapha eGqeberha nakhona zobe sikaze ngamafu izulu amazokushisa phakathi kwakhe lapha u15 no21 obheke nje mbukelo khona lapha eFree State Mfonteini kusasa ke zobe lilihle izulu kulezo zindawo amazokushisa kuye lapha u12 no27 bathi makhona phana eSasolbek khona udaba luhlukile ngani ngoba unamathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku15 no27 mbukelo khona lapha nakusasa eGauteng ngoJohannesburg makusho nje khona ukuthi nakusasa namathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku16 no23 sisekhona eGauteng ngoVerneging khona futhi namathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku15 no27 sagijima nje sibheka ukuthi limi kanjani izulu lapha kwaZulu Natal eThekwini kwaMashu sinqonqweni etsheli mina nginamathupha ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku19 nalapha u24 mbukelo khona phana eMgungundlovu makusho khona kusasa ukuthi sobe sikaze ngamafu izulu amaze ngokushisa kuye lapha u14 no26 obheke nje lapha eLimpopo kuPhalabhola kuDzaneni izobe iphumile inhlamvelanga amaze ngokushisa kuye lapha u17 no33 kanti ke mbukelo khona phana kuPhulukwane kusasa nakhona ngempela izobe iphumile inhlamvelanga amaze ngokushisa kuye lapha u12 no28 mbukelo khona kusasa lapha eMpumalanga koMbombela kunamathupha ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku15 no32 obheke nje makhona indawo ezapha kuSekhunda nakhona ke namathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku13 no26 kanti ke sagijima sibheka nje ukuthi limi kanjani izulu kusasa lapha North West Mahikeng nakhona namathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa ku16 no29 sisekhona mbukelo lapha eNorth West kuRustenburg nakhona namathuba ezivulozo walindela amaze ngokushisa phakathi kwakhe lapha u16 no28 kanti mbukelo lapha eNorthern Cape koKimberley izobe iphumile inhlamvelanga khona ke amaze ngokushisa phakathi kwakhe u15 no30 obheke lapha Northern Cape Uppington nakhona ke izobe iphumile inhlamvelanga amaze ngokushisa phakathi kwakhe u11 lapha u27 kanti sibheka nje kusifunda sakhona lapha Western Cape Cape Town koGugu lethu izobe ngempela limboze ngamafu izulu amaze ngokushisa ku15 no18 sayibamba sayivala sithi ngci sibheka lapha George koSenterland mbukeli koSpringbok sobe sikaze ngamafu izulu amaze ngokushisa phakathi kwakhe lapha u12 no17 mangisho ukugcwala umlomo mbukeli ukuthi bekulo umhlahlo wakho wesimo sezulu bengiphathele wona namhlanje nakusasa ngithi kini nonke emakhaya kwasithela umusa.